Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. 6 have died, 2 are still trapped and the rescue technicians are still busy. Sekushona abantu abayisithupha ngemva kokubhidlika kwesakhiwo e-Omonde eningizimu yeGoli. Abezimo eziphuthumayo bathi bekunezisebenzi eziyi12 ebeyisebenza kulesi sakhiwo esinesitezi ezimbili. We didn't start this war, but under President Trump, we are finishing it. IMelika ithi yize kungeyona eqale impi ne-Iran izoqinisekisa ukuthi iyayiqeda njengoba yona nelakwa-Israel beqhubeka nokuhlasela i-Iran kule mpi esishiye abaningi bevaleleke eMiddle East ngenxa yokumiswa kwezindiza. Can also confirm that in the event that Mr. O'Sullivan does not comply with the committee's invitation for him to appear before it, a summons has already been prepared in order to secure his attendance. Ikomiti lasephalamende eliphenya nge-SAPS lithi umphenyi oyimele uPaul O'Sullivan usevumile ukubuya ngolwesine waleli isonto ngemva kokushiya amalungu aleli komiti ekhexile ngesonto eledlule. Ngikubingelele umbukeli ngikwamukele ezindabeni zehora lesikhombisa kusihlwa la ku-SABC 1 eMzansi for sure. Igama lami nguNoxolo Mamtshali wokwamwali ihlabangane limhlophe qwa. Sekushone abantu abayisithupha ngemva kokubhidlika kwesakhiwo e-Omonde eningizimu yeGoli. Abezimo eziphuthumayo bathi bekunezisebenzi eziyi12 ebeyisebenza kulesi sakhiwo esinezitezi ezimbili. Abezimo eziphuthumayo bafike ngokuphazima kweso kule ndawo lapho bezozama ukuhlenga abantu abadilikelwe yisakhiwo kodwa ngeshwa abanye besebevele beshonile kanti abanye basavalelekile. Abezimo eziphuthumayo eGoli bamatasa nemizamo yokutakula abavalelekile. So far 6 people have been confirmed dead, 1 has been rescued and 2 are still trapped under rubble. La ebengime khona ngomshini njengopump operator ngithema ngibuka lento ngayibona as if i-surface bed ibingabonakali ukuthi islab from where I was standing, so sayithela sithe sesizoqeda vele silanda ukuthi sizophuma eminyango yawa collapse yawa nabantu. Obhekele zokuphepha komphakathi eGoli uDokotela Mgcinichwaku uthi babona sengathi kukhona okushayisa amakhalanga lesi sakhiwo kodwa bazolinda kuphothulwe uphenyo. I see qualitatively the way I'm looking at it. I mean, like I said, I'm not really an engineer right now, is that I can see some poor workmanship. That we actually, when I was speaking to my guys from the EMS as well, you know, we just say, look, we don't think that there was a proper workmanship in terms of the construction there, because you must have a concrete, must be the pillars, put concrete in and ensure that no, it's proper. Kulethwe nezinja zamaphoyisa ezihogela umkhondo ukuze zilekelele ohlelweni lokuthungatha. Akukahlonzwa okube imbangela yokudilika kwesakhiwo. IMelika ithi sazoqhubeka nokubambisana nelakwa-Israel ekuhlaseleni i-Iran njengoba impi yalamazwe isishiye abaningi okubalwa kubona abadabuka eNingizimu Afrika bevaleleke eMiddle East ngenxa yokumiswa kwezindiza. Sekuphazamiseke amazwe amaningi kulempi eqhubekayo phakathi kwa-Israel ne-Iran kangangokuba iMelika isingene phakathi yeseka i-Israel. Kumenze ukuhamba kwezindiza emazweni ase-Middle East kwavaleleka abantu emazweni athelelwe amachaphazelo empi okubalwa nedolobha elijwayele uvashelwa kakhulu abakuleli iDubai. Abantu baseKapa bahlala e-United Arab Emirates bathi bathukile ngalezi zinxushunxushu eziqhubekayo. Knowing that bombs and missiles and things are going off around us, and you never know where they can hit next. Esikhumulweni sezindiza saseKapa idlanzana labantu lizwakalisa ukukhathazeka ngezindiza ezimisiwe ukusebenza nokungakwazi ukuxhumana nezinkampani zezindiza. Nobody help us. That's the problem. Yeah, normally we have rights. They have to bring us home. Yeah, they can book us to another airline, something like that. But they don't do nothing. We just get this piece of paper with a telephone number that don't work.
Esempini emanxeba ingekho ifuna ukugoba uphondo wengamele zokuvikela eMelika uPete Hegseth usekube kwacaca ukuthi bahlose kuyinqoba iIran. We didn't start this war, but under President Trump, we are finishing it. It took the 47th president, a fighter who always puts America first, to finally draw the line after 47 years of Iranian belligerence. Iran nalo lithi ke kuyolamula ukuphela kwezinhlamvu ngoba kwamanje lizoqhubeka nokuzilela umholi walo obulewe uAyatollah Ali Khamenei ngokuqhubeka nokugadla eIsrael. Ikomiti lasephalamende eliphenya ngombutho wamaphoyisa iSAPS lithi umphenyi oyimele uPaul O'Sullivan usevumile ukubuya ngolwesine waleli sonto ngemva kokushiya amalunga aleli komiti ekhexile ngesonto ledlule ngesikhathi eshiya kungakaphothulwa ubufakazi bakhe. Abeluleki bezomthetho ephalamende bathi uma engalibhadi ngolwesine kuyobe ke sekhishwa incwadi yokumphoqa ukuthi avele phambi kwaleli komiti. Le komiti ifuna uPaul O'Sullivan aphinde abuye ukuze azokunika ubungqina bakhe emva kokuba eyishiye le komiti ngaphandle kwemvume kule veki iphelileyo. I can also confirm that a request for concurrence has been prepared for signature by both the chairperson of the committee and the speaker, should Mr. O'Sullivan not comply with the committee's invitation. Ingcebiso yomthetho ithi uO'Sullivan kubonakala ephule umthetho ngokudelela le komiti. The Constitutional Legal Service Officers is of the view that Mr. O'Sullivan has potentially committed a statutory offence in terms of Section 7A, read with 27 of the PIPLA. Furthermore, Mr. O'Sullivan has potentially committed a statutory offence in terms of 17(1)(c)(1) of the PIPLA. Igqwetha elikhokela le komiti lithi bekungekho sivumelwano ukuba uO'Sullivan uza kuhamba ngentsimbi yokuqala ngolwesine wale veki iphelileyo. Uxaka Paul O'Sullivan uSarah Jane Trent naye uza kunika ubungqina ngolwesine kwaye ufuna iinkcukacha zakhe zemfonomfono zingabi inxalenye yemibuzo ngokuba esithi ezi nkcukacha zafunyanwa ngokungekho mthethweni. Kusenjalo le komiti iza kuva ubungqina besekela lomkomishoni wamapolisa uLieutenant General Tibilo Mosikedi ngolwesibini. Kwiindaba zeSABC Dingubulelani Philip eParlamente. uBrown Mokgotsi angayithola esobishini ngemva kokungalibhadi namhlanje ekhomishaneni kaMadlanga ekhala ngokungaphatheki njengoba bekulindeleke ukuthi aphothule ubufakazi bakhe. Usihlalo wekhomishana uMahlulile Umbuyiseli Madlanga uchaze ukungafiki kukaMokgotsi phambi kwekhomishana njengokwedelela ukufanele kuthathelwe izinyathelo eziqinile. Mr. Mokgotsi is in contempt and our idea when we discussed the matter amongst the three of us was to say, because he is in contempt from where we are sitting, we are going to have the commission initiate the necessary legal processes against him. Ikhomishana kaMadlanga isiqala ukukhathazeka ngezinga lofakazi asebekhala ngogulo uma kufanele bafike phambi kwayo. uMokgotsi kulindeleke ukuthi ahlinzeke ngencwadi kadokotela eqinisekisa ukuthi akaphilile namhlanje. Option to find that he is in contempt and the commission will deal with that on Wednesday morning depending on what transpires between now and then. But the commission does have the option of applying for a warrant of arrest for Mr. Mokgotsi. Ikhomishana kulindeleke iqhubeke nomsebenzi wayo ngolwesithathu. Alukanqunywe usuku olusha kuzophinde kubuye ngalo uMokgotsi phambi kwesithangami.
Owayinhloko yophiko olushushisa amacala omphakathi u-Advocate Bulelani Ngcuka uthi ngenkathi kusaphethe yena akuzange kube nokugxambukela kosombusazwe emacaleni ayesuka eKhomishaneni Yamaqiniso Nokubuyisana i-TRC. Ubethula ubufakazi eKhomishaneni ephenya ngokugxambukela kwezombusazwe ekuphenyweni kwamacala ngesikhathi sobandlululo asuka kuyo i-TRC. This thing about political interference, it would happen if you allow it. Ngcuka uthola ithuba lokubeka olwakhuhla ngothi phambi kwesithangami umile emazwini akhe kwelokuthi ngesikhathi esaphethe njengenhloko akuzange kwabakhona ukugxambukela kwezombusazwe ohlwini lwamacala ehlonzwe iKhomishana Yamaqiniso Nokubuyisana. It never happened during my time. If it had happened, I would have been able to say no, sorry, it's not going to happen. Uphinde walandisa isithangami ngenselela ichaze njengokunye kwakwenza ukuthi engashushisi kalula amacala ayeseyithe Khomishana Yamaqiniso Nokubuyisana. There were some of the cases, you take for example, you take the Biko case. In that case, we realized that we did not have sufficient evidence to get a conviction. Ubaluleni ukuthi wathola ihhovisi lalineyinkinga zokwentula izinsiza kusebenza. Probably had roughly about 300, between 300 and 350 investigators, about 55 lawyers, some of there 50, 55, and about 30 or so analysts and about 5 or so accountants. So that was the number, and there were very few. Ngcuka kulindeleke aphinda abuyele phambi kwelesithangami esikhathini esilinganiselwe emasontweni amabili. Isithangami sizoqhubeka kusasa. Mbukelisi sasiqhu ngapha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela uWT. Bakhona abanamapompi amile for 4-5 years abathola amanzi. Manje sibuza kulaba abangama Water Service Authority abomasipala ukuthi kwenze njani amanzi angafiki infrastructure ikhona. Namhlanje ungqongqoshe wezamanzi nenhlanzeko uPhemi Majodina ubehambele eMkhomazi ogwini oluseningizimu neKwaZulu Natal eyohlola isiphehlimanzi esesidle amabhiliyoni amarandi sakhiwa. Sekubingayo siphinde sikwamukele mbukeli uma ngabe usanda kungena odabeni oluphambili besibika ukuthi sekushona abantu abayisithupha ngemva kokubhidlika kwesakhiwo eOmonde eningizimu yeGoli. Abezimo eziphuthumayo bathi bekunezisebenzi eziyishumi ebeyisebenza kulesi sakhiwo esinezitezi ezimbili. Asikukhumbuze mbukeli ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube na ku-SABC Plus. Ungena kuze uyicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani ke uzoyithola ngomnjalo bazo. Ungqongqoshe wezamanzi nenhlanzeko uPhemi Majodina ubehambele eMkhomazi ogwini oluseningizimu neKwaZulu Natal eyohlola isiphehlimanzi esesidle amabhiliyoni amarandi sakhiwa. Ikomiti elibhekene nezinkinga zamanzi lithi libheka ukuthi kuthengwe amaloli ahambisa amanzi kazwelonke ukuze omasipala basebenzise wona esikhundleni sokunikeza osonkontileka abazimele imisebenzi. Iziphathimandla zithi lokhu kuzoqinisa ukulawula ukusetshalaliswa kwamanzi futhi kunciphise ungasetshenziswa kwemali ngendlela. Ngifuna nokucela uxolo kubo bonke abantu beSouth Africa laba abamele ukuthi bathola amanzi. Amanzi disrupteka njalo ayaphazamiseka amanzi bangawatholi. Bakhona abanamapompi amile for 4-5 years abathola amanzi. Manje sibuza kulaba abangama Water Service Authority abomasipala ukuthi kwenze njani amanzi angafiki infrastructure ikhona. So siyazithola impendulo ukuthi icapacity yokuthi bapompa amanzi ayikho ninzi. Umngeni uThukela Water uthi idamu laseNgwadini elibiza u1.4 billion wamarandi elizogcina amanzi ukuze asetshenziswe ngezikhathi zesomiso lizophothulwa ngoAugust ngonyaka ozayo. Le engakaqali iWaterworks iyona bisibambezelile ngoba ibisenkantolo. Ihlala enkantolo isikhathi esingangonyaka. Bekunempikiswano ukuthi ubani okumele aqashwe ukuthi awenze lo msebenzi. Isize yalunga ke lo ndaba so sesokwazi ukuthi siuqale lo msebenzi. uMajodina uqinisekisile ukuthi ukwakhiwa kwamadamu ayishumi akade ebambezelekile kuyaqhubeka kuzwelonke. Kanti imithombo yamanzi engaphansi komhlaba nayo iyahlolwa ukuze imiphakathi ithole amanzi.
Ngingunonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eMkhomazi. Bekumenze ukuhamba kweyimoto eMthatha e-Eastern Cape ngenxa yombhikisho weyisulu zeyikhukhula zangoNhlangulana wangonyaka odlule. Lezi zakhamuzi zifuna ukuhlinzekwa ngezindlu ezathenjiswa zona ngemva kokususwa ey'ndaweni ezayihlala kuzo. Amapolisa kunyanzeleke ukuba basebenzise imbumbulu zerabha uchithachitha abaqhankqalazi. Aba bantu bebeqhuba uqhankqalazo ngamaxhoba ezikhukhula zangoJuni kunyaka ophelileyo. Amaxhoba athi atshiywa ngasemva kuba imizi yawo yayingonakalisekanga kakhulu, kwathiwa kuzoqityelwa ngawo. Kodwa ngoku athi oko ejonge enkalweni. Into esiyicelayo kurhulumente makasisuse kule ndawo ethe umongameli kuyo i-danger zone kwaye i-disaster le wathi national disaster lo. Oko sicela kurhulumente into yoba asihoye ngezinto ezasenzekelayo phayana yamanzi. Upresident uCyril Ramaphosa weza kakanye apha kuthi wadeclarisha indawo yethu njengendawo yentlekele. Abasemagunyeni kube nzima ukuba bathethathethane nabaqhankqalazi nanjengoko bebengafuni ukuva besithi bafuna umongameli welizwe loMzantsi Afrika. Silala e10 sivuswa ngo1 sizolala e10 siphinde sisuke sithi kusohla amanzi sihle sihambe siyolala kwezandawo sizokhala kurhulumente. Umasipala waseKing Sabatha Dalendyebo uthi iinkqubo zokufuduswa kwabantu abajikayo zisaqhuba. Basiye sathetha no-national uba solva kanjani yokuzobathatha ilist yabo ne-IDs zabo ukuba bakwazi ukuncedakala. Abahlali bathi bafuna ungenelele urhulumente kazwelonke. Kusenjalo amapolisa atyalwe kwimbambo zone zedolophu yaseMthatha ukwakhela umkhanyo le imeko. Ndinkululeko Nyembiso, iindaba ze-SABC eMthatha. Umsola wesibili ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa uBongani Ntanzi usola umphenyi wecala ngokusebenzisa umakhalekhukhwini wakhe njengoba umbuso usuveza okuningi okwakwenzeka kumakhalekhukhwini wakhe ngesikhathi esejele. Umbuso uthinte kakhulu okwatholakala umakhalekhukhwini emzameni ukukhombisa ukuthi uNtanzi wayeshayela izingcingo eshayela amalungu akhe omndeni. uNtanzi ke uqhubekile nokusola iphoyisa ngokusebenzisa umakhalekhukhwini wakhe ngesikhathi sesidokisini. uNtanzi uthi kumakhalekhukhwini wakhe kukhombisa ukuthi kwangena iPlease Call Me owathunyelwa kwelinye iphoyisa elambopha. Umshushisi wombuso Advocate George Baloyi uqhubekile waveza izingcingo ezazithatha isikhathi eside phakathi kukaNtanzi nentombi yakhe, enye inombolo ebhaliswe ngokuthi ugogo kanye nenombolo kamama wakhe. Are you saying that the caller using your mother's number spoke to someone that they don't know for 5 minutes? Ngithi mina ifoni yami mayithatha ke maybe akushongo ukuthi Ntanzi ecishe ifoni yakho. Amafoni ami ayi2 ahambe kimi on engacishiwe. Kwakufanele umama ifoni ayifonele. Ngoba nakho nangalo kwelinye iphepha liyavela ukuthi ifoni yakho fonele esePretoria University mali ya-atsiwe ifoni. Okokuqala yafoni ihamba inedata, WhatsApp no Facebook. Kulindele ukuthi uNtanzi aqhubeke nokwethula ubufakazi kusasa. Mbukeli sathiqu eyitolo uma ngabe sibuya sobeke sesiphathela umhlahlo wesimo sezulu nesangoma sezulu umkhushulwa Msimanga. Kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesikusho singenamahloni ukuthi cha liyaqhubeka nokuthi zibe khona lezi mvula ehambisana namakhulu amathuba engxenyeni ke ezingasenyakati kuyongena eMpumalanga kanjalo nalapha kwaZulu Natal njengoba belibafazi beduba inyama kodwa eGauteng asehla amathuba sisho sithi ke libalele mongena enkabeni uyongena ke engxenyeni ezingapha ngasentshonalanga njengoba sisho sithi nakusasa singaqhubeka silindele ukuthi ke libalele nje ngisho ebukhoni bezinji kakhulukazi ke engxenyeni ezilapha eNorthern Cape yongena eWestern Cape kanjalo naseEastern Cape inkung nje yasekuseni kwezinye indawo lapha eEastern Cape kakhulukazi ke engxenyeni ngaseMpumalanga komthatha siyongena kwaZulu Natal ibe khona lo nkungu abe mancane kodwa lamathuba emvula ezingathanda ukuphelezela ukuduma ngokutsha kwenhlamvela ngentshonalanga kwaZulu Natal yongene enkabeni kanjalo nasenyakatho yongena eMpumalanga kanjalo nasengxenyeni ke ezilapha koMesina amathuba athanda ukuba makhulu kakhulu ke ikakhulukazi osukwini lakusasa njengoba sisho sithi ebusuku bana namhlanje yaqhubeka lezamvula ke ezilapha kusigaba sesine nesesibili engxenyeni esenyakatho uyongena lapha eMpumalanga imvula nje ephelezela ukuduma ongathanda ukuba nomgozi kanti ke
nakusasa singasilindela leso simo ikakhulukazi engxenyeni ke ezingasenyakatho mongena lapha ngakobhlong kufanele eningizimu eFreystata singalindela nje isimo esingathanda ukuthi sibhebhethise umlilo kulezo ndawo mwenze waqala umlilo kube nzima kakhulu kunqoba obheke ebusuku namhlanje kuyabanda lapha eCalvina uyongena eSutherland nokho akufani kodwa mongena ikakhulukazi ke koAphindini uyongena lapha kwaZulu Natal lithande nje kuba phakathi endaweni ezingasogwini lingafudumala nje uyongena ke engxenyeni ezilapha eGauteng lithanda ukufudumala kanjalo nasengxenyeni ke esenyakatho sihlabele phambili siyobheka ikakhulukazi ngophamo enhlavelanga sisho sithi lifudumale ngasenyakatho ibe kanjalo nalapha eGauteng yongena ikakhulukazi koNorth West ukushisa kancane yongena eMpumalanga lithande nje ukufudumala kwaZulu Natal ngakusho ngokungena amahloni ukuthi ke lifudumale kuzo zonke indawo kulozo ndawo uyongena eStern Cape la thanda khona ukushisa lapha koGrafu kanjalo nakoBufort West koAphindini lishisa likhipha umkhovetsheni kwanyanga nakoGugulethu uthanda kuba phakathi mbukele ngivumele ngithi ke ngiyayithetha into benobusuku obuhle. Mbukelisi sibeka lapha bese kuphathele zona namuhla kusasa abakhonoza kwethu neindaba ngolwimi lwesiXhosa ube nobusuku obuhle usale kahle.